hicimos manzozo. Tozelinda beshisayo, no hicimos manzozo. Kodwa iviki neviki ngizona address ngintshela amaqiniso ngoba kanginesabi. Kusasa asilindele ama-album amasha, sibonga sebekhiphile, sibonge kakhulu ingoma ezinhle ezifana neingoma zalomfana lo bani, lomfana lo wathi siyacela wani uJumbo awucule kahle kakhulu na cha indodana ucule kahle bakwethu. Inkinga indodana lapha inkinga yakhe sesuke walokhu nje kakhulu wasina kakhulu odakeni sesiyasaba ukusondela. Liyaxhaphaka udaka thina sigqoka amashirt amhlophe thina. Hayi kodwa thema sithi siqhunge sibindi siyasondela ayisathola ucule kahle. Awu cha ngiyabonga ndodana wami Khuzani ucule kahle mfana wami. Ucule kahle impela nje lapha nawe Jumbo ucule kahle nje. Abantu yamemeza abantu uthini bayabheda nje. Bese ngizokugoqa ngodaba futhi olubalekile. Ngiyagcina ngci lapho. Kwacho we lose talent in the battlefield through jealousy and through a system that are designed to destroy people. Abantu banomona. Futhi umona wabo bekukuhle bewusho le emasimini belihlakula. Manje sebe ne-access yokuthi umona wabo udlulele emphakathini. Shaka wethu uhlaka production siyabonga ukuzivezela ama-talent anjengogwajo. Gwajo kenwa yimina manje. Alright, ufunde futhi ube nawo amaphutha lapha nalapha. Kodwa amaphutha wenzile ngaphezulu ngoba right ubenzile. Ngoba ngabafana abancane nezingane futhi nibukela kuthini singabanewini. Asikwazi ke ukuthi silahlekelwe abadlali egroundini ngenxa yomkhobholo. Njengamanje umhlaba ubusy ucompare the world star esingalama uNeymar noRonaldo okukhalina Mbappe. Babhizi bamcompare nezingane ngenxa yomoya ugcina umhlaba wonke. Bakhuluma ukushiti against Kylian Mbappe nani uthe izandla noma kuthiwa uyigoqile right noma kuthiwa uyasondela uyazenzisa thina nje makuthiwa uyasondela uthi uyakhuza umholi uthi ufuna ukubukwa mawuhleli uthi awubuka abanendaba sebesuthi abanendaba izwe lonakala wathi uyasukuma kuthiwa usukuma ufuna ukubukwa umona nje wanamhlanje udesignwe kanjalo lo mkhobho lobizwa kuthiwa umgolo. Yabo. So manje there's no reason particularly abantu ba trained, well trained. Kylian Mbappe banomkhokhodo enough. Kylian Mbappe played the World Cup in Russia 2018 at the age of 17 and 18. Wawina wakola amagoli futhi lapha waba star futhi. Youngest player in history of the World Cup. Yabona. And then above that waphinda futhi ngo2022. Ngo2022 eKorea laphana njalo lapha eQatar. Into eyenzaka laphana ukahle uKhalina Mbappe wayiwina World Cup. He have excelled. He have done everything in his power as a young star. That's why my boy Mumva immediately after December Benzema Mbega same time wabo captain Imncane is the youngest captain of French squad in history. Kylian Mbappe sikhuluma thina ngo captain Desai abawine World Cup ngo1998. Yabona beno Zinedine Zidane. So and then mawuthi uyayibuka yonke le nto leyo njengamanje kwi PSG was excelling nalapha kwelokho njana
He's doing well, but with so much pressure, he may end up diving there and there. Yabon, kodwa ngenxa yokuthi ke is matured enough, he can't do that. Njengamanje mina mangidrive umkhumbi ngiyawudrive nje anginendaba ukuthi ngithini na fuck njengakhuluma ngathi ngohlanya la I don't care. I don't give a fuck. You must know it. Because I speak the truth and I speak my mind. It's up to you, take it or not. So into eyenzakala njengamanje uBhaka ngimncomile kwi-previous address ngento enhle ayenzile yokuexpose amanikini hayi ngoba uBhaka naye ngenawo amaphutha unawo amaphutha uBhaka futhi imdala ukuthi uzacila kusho ukuthi akamdala ku-wrong ukuthi uBhaka agcina ama-record abantu hayi ningane ngiyayibona ngingane kwaJuwari igcina ama-record abantu for betrayal ku-wrong lokho ngoba angagcina lokho kumlahlekisela ngabantu uzoxhumana naye bexhumane naye ngokusaba noma bemokhe bengabe naliqiniso ekubeni njengamanje right now he's doing very well ekuthenini akwazi ukuanalyze izinto ayichaze ngendlela accurate which is very good. Well done Bhaka. Kodwa uGwajo uyingane bengafanele ukuthi hit on hard on him ube wrong lapho Bhaka ukugadla mawala uGwajo. Gwajo ungaphili kamandla nawe ihlisa umoya ukhule wazi ukuthi sonke sakhula ngenduku ingxenye yempilo futhi siyibonga. Mina bekade ke ngangibakhuza ke labafana ke weBhaka kade ngangibakhuza bakhuza ngasese nozose laba ngiyabakhuza ngithi mina yanelisani ilokho enikutholayo ko YouTube musani uhamba niba nezikeshi lokuthi ngala la nomfazi womfowethu ngala nenkabe kuningi ikeshi ekhona lapha kuningi yakubuka nje enye imkhufa yama TV channel inqaba actor nje wodwa and manje leyo nto leyo awukwazi ukufulisha abantu. You can't fool people yabona and you wrong fanele niyeke la nto leyo fanele niyeke nje wesike lokwami lokho wama uzosakwazi uku-acta isono nje ngakho ulungile ke ngihambe interview yakho interview abantu emkhehlweni qhubeka nemkhehlo nje wena pana wena zose qhubeka nemkhehlo nje nawe Gwajo vuka uyithintithe mfowethu akhosoka nasicuka Zulu umuntu akashawezelela phansi indoda lekudla icala hlaka qhubeka uzivezela ithanda elisha Maluju ayihlale phansi bomba umthetho idlule phambili laba inyanga lemgodwe inyanga le ektayo imsunyo nina abahambi beyofa bephume la emabhencini yabona khona kunye nomlomo omnyama wale egole ubhizinaka ushaya uyahlathatha ubhizi kuya-acta uthuvike lokho futhi wathi wanango lo mfana osocula thatha lento kubo sekubona sekusimekala hayi angiyazi nento yakwahle xa ngibuka ngibiza ungibizela amanyala lapha wena so izinto ezifanayo nokuthi kuningi nje kuyanyanyisa yabo umweni so then kodwa siyathula siyabuka nje very important yokuthi silokhu nje abantu abanobulu ubabona ngendlela ababehave ngayo nangendlela abazisa ngayo amakhaya abo baningi so babala ngelinye ilanga bayazazi bona ziyakhala manje